into eyenzeka mhlambe umshwathi wonke uyayazi kwasaba nesiphepho empolweni kwaphepha kuya imizi yabantu and we are aware as umphakathi ukuthi even international funding sayithola abantu till today bahlala emakopini ama temporary homes sekuphela unyaka wesithathu manje besicela nomasipala leyo nto asiphendulele yona okunye futhi khona incwadi yemember ye community attachiwe to le memorandum yethu nayo inama grievances ayo besicela abantu ukuthi nisiphendule siyabonga Siyabonga kakhulu wesesizodedela uWard 5 nayo futhi uWard 5 uma uthula into zawo ngicela sithi ukwehlisa kancane ukukhuluma ukukhombisa ukuthi si serious kangakanani ngento esizoyenza la ngiyabonga Amandla hayi ngizobingelela umphakathi wonke wasemshwathi Makhulu baba ngizobingelela umphakathi wasemshwathi wonke uphelele ngiqhamuka kaWard 5 ngizokhuluma nje ngokhansela wakhona ukhansela ngizokhuluma ngokhansela kaWard 5 ungotho kaChamani inkinga esinayo esibhekene nayo kaWard 5 ngizocela sibekezelaneni ngoba le memorandum ibhalwe ngesilungu la kodwa ngizozama ukuyihumusha kukho konke akwenzayo ukwenza kucaca ukuthi yena umholi omelele ukulida uANC kuphela endaweni wabonakala enqaba ukusiza umphakathi ngesikhathi unenkinga kagesi kanti-ke okunye okuthusa kakhulu kumphakathi engifuna ukuzwisise kahle kanjalo nomeya nobuholi bonke uyasolakala noma uya-accuswa ekunukubezeni iy'ngane zamantombazane ezisancane ngicela ukuqhubeka konke lokhu ukwenza ngokuthi asebenzise ukuthi ebathembise imisebenzi emikhulu ekugcineni kanti uyazi yena ukuthi unabangani bakhe vele kufanele baqashe uyakubeka kucace futhi ukuthi after kwakwenzeka ama-elections wakuveza kwacaca ukuthi umphakathi usazoke uzwe ukuthi kunjani ukulidwa yelinye ikhansela lenye inhlangano nesiqiniseko senzayo ngicabanga ukuthi mhlawumbe amakhansela onke asemshwathi ayavumelana noma ayafundisana lento ngoba izinto esikhala ngazo ziyafana ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe umeya lobafundisa lo mkhuba ngoba phela uyena obaphethe nokunye kakwenzayo njengoba ngisho ngithi kuyafana akekho umuntu osemshwathi ongakhali ngokuvalwa kwamahholo besicabanga ukuthi amahholo ayekhela umphakathi hayi ukhansela kanti-ke futhi okunye akwenzayo uma ngabe bize umhlangano womphakathi uyasenza isiqiniseko sokuthi ama-members yakwa-ANC kufanele egqoke ama-regalia akhona kodwa ekubeni umhlangano kowe-ANC so thina as uWard 5 singakubala kuze kuvuthwe isitambu ngicathi ngeke siyiqede inkinga zokhansela esibhekene nazo into esiyifunayo iyodwa ukuthi kucace noma kwaziwa kamasipala ukuthi asisenayo ukhansela thina sicela nje ukuthi abeke phansi intambo uma engakwenzi lokho sizosenza isiqiniseko sokuthi siyayivala imigaqo Jamila, Dom Sabalazo, Mutala, Hakalwa, Dom Sabalazo, Mutala, Hakalwa.
Viva Comrade Viva! Viva Mshoti Viva! Iwat Gesel. Iwat Gesel.